Baba umthatheleni esake isikhathi mina wami umama emhlabeni sipheleleni ngempela wakhe amaphupho angakafezeki. Phela kimi bengumama ngisho segulelele phansi isidingo zami mina ubeqhubeka njalo esibeka phambili. Injongo yakhe nje bokuthi mina ngiphumelele. Kodwa ubheke namhlanje usumthathile. Kanti yini owami mama ngempela bengamele nayifumana injabulo emhlabeni. Bheka nje abantu bebembiza nganyanti isigazi besho nokusho ukuthi akazalanga wabola amathumbo kababa umfazi. Owami bekustika nje ngisho ngenadosi. Lapho sengithi mina sifiso zami zizofezeka umama uzoyibona imvuzo kwakho ukubekezela ajabula kikiza sholo phezulu ukuthi ukuzala ukuzelula. Yala vele laduma lamthatha uthandwe wami. Sasala thina kwamhlaba sikhihle sikanandi sibuye zimicabango yeinsuku zayizolo zobumnandi lapho sasisonke khona kukwenyama. Ungakambozi wakithi ngeflobumnyama. Kodwa kusenani. Ndlela kahle intombi endala. Wena sesiphelile sakhe isikweletu kwamhlaba.